Asikubingelele sikwamukele kwezasekhaya talk la kwezasekhaya network. Igama usithembiso isibongo usibisi kuyinjabulo ukuthi siphinde sihlangane siphinde sizobheka indaba lezi sithi zona ke ezisuke ihamba phambili esontweni. Izinto ezishintshile ke namhlanje. I have obunye ubuso obungajwayele noma ngithi nginamanye ama voices ngoba vele awusiboni nginama voices amasha angajwayele ukuthi abe khona, but I part of a team I decide ukuthi asijoyine. But before ke bayithule bazisho ukuthi bangobani bonke, angiqaleke lapha ngokuthi ngiyexolisele uRinati Faitsi Ramosala namhlanje akekho nathi. Njengoba ngangishilo ke last week ngimbuza ukuthi phakathi kokupheka izinto eziphekekayo nebhani kwenzakalani, so wagcina ngangiphendulanga, but I hope ke it has nothing to do with that. Next week uzobe enathi. Kulungile ngalokupholisa amaseko. On my left Ngiyanibingelela ngihle nani uSebitsa Ramoletsi. Sebitsa Ramoletsi. Yes. Mina nguThobile Mcoyi. Thobile Mcoyi, it's the first time unathi lana bayakwazi abantu from iFly Radio, but it's the first time unathi kwezasekhaya talk. Kuyaphileka? Yebo kuyaphileka. Konke kuhamba right? Yebo kuhamba kahle. Okay, asiyajabula. Nceko. Umzila nkatha lo umlotshwa umpangazitha. Mlotshwa futhi? Yebo. Angithi phela ngisuke sengiyibongela. Except wena ezakhi ithakazelo kathi usuku losuku. Angithi phela uma ubizwe okhambula. Ibona umlotshwa umpangazitha oncube. Uyayibona leyo nto. But akini nondawonde bawo umlotshwa. Hayi angibazi ke. No sibisi bawo umlotshwa. Uyabona ke labo bafokazana. Angangihlanganisi. Okay. Athi ngidlule la. And ekugcineni lapha lesihlalweni isikari nathi Faitsi we have Olungelwa Siphambo lo abambiza bathi ngulumka ndingowamthimkhulu uMabhungane. Yo, Nkosi yami. Usuka nini badwe? Usuka ngale phesha kwenciba. Le komatatiyela. Siyakuzwa impela ukuthi hayi. Okay ke guys, welcome kwezasekhaya talk la sikhulumela khona ngokukhuleka. Mhlawumbe ngidlule ngiyicaciseke lento ukuthi this is a platform for ordinary people ukuthi bazwakale. So silindela amazwi nje ukuthi ke anyone onento afisa ukisho fanele ayisebenzise le platform ukuthi ayisho. Ngale ke ukuthi siqhubeke guys, there's something engishisayo la ngaphakathi. Maybe ngiqale ngiyibuza. Kuwena as an individual yini ebalekile? Is it to be heard or to be seen? Sebitsa. To be heard. To be heard. Yes. Why? Ukuze ngiyimfama abantu ngento engiyifundile nami ngiqhubeka ngifundise. Awunendaba nokuthi bakubona. Hayi. Thobile. Nami ngivumelana naye ukuthi bangibone engcono khona abantu uthola umuntu angakubona but into oyikhulumayo ithu ayishine because uyakubona uzokujaja yonke lento, but if engakubona uzokhuluma maybe someone ekhona ongayithatha lento ayisebenzisa ngale ukuthi njalo zakubona because khona umuntu othi akubone mise yakujaja athi hayi bo lo naye yabo wabheka into eyikhuluma mise buka wena ngcono nje. Ngangiboni nangilalela. Akulalela. Yeah. Nceko. Both of the above. Choose one though. Eleke ngiyayifail esikoleni ngiyibona. Chicken or beef? Choose one, to be heard or to be seen. Yeah, to be heard is very important. But words are louder than to be seen. Uyabona Wapoetic goes, Shakespeare. amazwi they create. Uyabona leyo nto. So amazwi they are capable of changing izinto. Yabo ngoba khona izinto eziningi esiyizona ngamazwi esawezwa. Yeah. Uyabona leyo nto. Azange sibabona abantu abayikhuluma lezo zinto kodwa silezo sesilabantu esizibona ngenxa yalawo mazwi. Uyayibona leyo nto. So sihlele ezweni. Sihlele ezweni. Uyayibona leyo nto. Izwi nje. Lunka. Hayi nami nditsho kanjalo nje. Ukuvakala number 1. Izwi linamandla ngoba liyadala. Okay. The reason ngibuza lo mbuzo is because silokhu ngilandele lento leyo ukuthi why ingekho video. Why singinama visuals kuyi audio kuphela. So my question is ekutheni
kuzosiza ukuthi usibone. Hayi, bafuna ukushaya la emgaqweni. Bacuphucuku. Okay, asikwamukeleke ngaphambi ukuthi singeneke indabeni zethu zaleli sonto. Ngicela ukudlulisa nje lokho ukuthi guys, imagazini yethu iFlyMag iyaphuma on the 1st. So siyanxusa ukuthi abantu abayithenge. It's 45 rands imagazini idigital. Abantu abenzeke isiqiniseko sokuthi bayithenga. Inendaba ezihlabahlosile, inendaba ezimnandi, uyafunda kuyona, uyathokoza kuyona. There's a lot happening. So kulula ke uma ufuna ukuyithola uyasithinta lapha ku 061 401 7076. Senda nje WhatsApp noma voice note ku 061 401 7076. And we also have books esiwadayisayo. Zikhona ke lezi ebezikhona ngesikhathi siqala unyaka yabo, but khona lezi ke sikhuluma ngazo njengamanje siyiphushayo. We have incwadi zabantu abasha. Ngiyanxusa umzali ifika ukuthi you have ingane yomfana, ingane yentombazane, please zitholele le incwadi lezi, ngeke uyisole. Enye ibizwa ngokuthi Dear Daughter yabantu besifazane, enye ibizwa ngokuthi Dear Son yabantu besilisa. Bese kuba khona nezabantu abadala eyikhona. So uyakwazi ukuthi inquire nathi ukwazi ukuthi uyithole lezo incwadi. Usuyitholile Sebetha? Ngisendleleni. When was the last time ufunda incwadi? Hawu ekuseni. Namhlanje. Yazi ukhuluma ngeletha ayibhalele umfana uthi But ke guys, asikukhuthaza ngempela ukufunda abantu ukuthi bafunde incwadi. Ku beneficial. Nceko. Hayi mina yabona nje ngiyafunda. Kodwa khona indoda yathi ngelinye ilanga, yabona mawufuna ukufihla imali yakho, imali yakho uboyifihla ezincwadini, especially eBhayibhelini, ngoba a black man hates to read. So nje he hardly looks at books. Yabo incwadi nje kumuntu omnyama ngazi ifana not pole and not pole, ngoba they repel. Not and not. Yeah, ibona leyo nto. Bayashayisana bahlangana. Ibona leyo nto. So it is important ukuthi ufunde ngoba reading is information one, and information is key mawumuntu uphila. Ibona leyo nto. So you need ukuthi grow your brain waves, and you'll be more wiser. Thobile, ziyafundwa incwadi sisi? Hayi, incwadi ziyafundwa. When was the last time ufunda incwadi? Ngijela ukufunda ama novel efonini. Okay. Yeah, ngijela ukufunda ama novel nje efonini. Mengisuke ngahlangana naye. Yazi njalo ngibona uThobile ke kuthi ngisho into eyi1 ukuthi esike siba seyihlalele lapha kaMeshent. Okay. Sidlule lapha. Lo mkazi yafundeka incwadi. Yeah, kuyanceda kakhulu. Kuyanceda ukukebisa ingqondo. Yeah. Ingqondo ethu usabalaka ungahlali uzidla ngento nayo kanye iproblem yakho. Ubone ukuthi khona abantu abakwazela ukuhamba kuyo futhi badlula kanjani kuyo. So iya advise kakhulu, inama advice kakhulu. So ukufunda nje kubalekile kakhulu. Ngiyithanda lokho sikuvula ingqondo. Yes. Ngoba yabona umuntu ongafundi umuzwa nje esaqala ukuxoxa uthi yabona ke le ngxoxo le ngiyayivala njengamanje. Eqala nje manje asivale le ngxoxo. Okay guys, izinto zenzekile this week. Phezulu eqholweni la udaba enginalo mina, udaba olithinta umkhosi weLembe. Ubuse Stenga la kade kujwa khona usuku lwenkosi eumbumbi yesizwe samaZulu. Lumka samaZulu yazo sisi. Uyazosebenzisa. Yazo bekujwa khona lo mkhosi loyo. Ninga kwenzekile. But ngifisa ukuzwa kunini ukuthi mhlambe nubone kanjani noma nubona kanjani indaba yomkhosi weLembe. Yeah. Kwathi nya. Yeah, ukuthi leyo ithanda yabo ithanda ukubanzinyana ngoba inezinto eziningi ezomqhantela kuzona kuyona yabo. Like yes, yinhle ngoba it's actually monitoring our future. Uyabona leyo nto ngoba uma sinakekela lembewe ekhulayo yabantwana siyinakekela in a right way, we are actually grooming future leaders, uyabona leyo nto, or future mothers, uyabona leyo nto. But
as abanye ke bekhuluma khona this negative side uyabona abayi presenta ngayo yabo it's not my saying but izinto ezikhulunywa abantu yabo bathini ukuthi actually lezi ingane zigrunyelwa amadoda amadala no Nceko angikuvale Nceko guys man ngicela ukubuza ngombuzo Chobile khona istaff ofike naso no it's like everyone lana uhayi isuka Nceko uphendula umbuzo thina we're not talking about umkhosi womhlanga la sikhuluma ngelento ngomkhosi welembe those are two different things hey uyabona umkhosi womhlanga sakhuluma ngawo last week lekuhlolwa khona intombi alright sikhuluma lana ngosuku lokugubha umkhosi welembe inkosi ushaka noSushaka uyabona khona into manje yabo konke kuumkhosi uyayibona lona manje bekufanele wena usho ukuthi hayi ke asike sibukeke inkosi uShaka la ukuthi masigubha umkhosi wayo kambe kwakuthiwa yini iqala sisakhula yazi I'm disappointed serious uyazama nje ukuyichaza lento ayikho khumbula kuqala kwakuthiwa kwakuyiShaka's Day umkhosi welembe ngesiZulu yabo manje masubeka ilembe kubuye ukuthi nya yabona lonto alright hayi asike but ke uma kuukuthi you guys at your age kule platform okuyona you don't know these things how do we expect ama 2000 how do we expect these kids to know these things thina singazazi Chobile ake ngize kuwena uyazi ukuthi kwakubani lembe uShaka inkosi uShaka inkosi yami ake sihlole yazi there are things ezingiphatha kabuhlungu ukuhlangana nomuntu emgaqweni athi ngisaya emshini esibhedlela which is iPrince Mshini kodwa the very same person ngeke umuzwe ukuthi ngisaya Edward ngisaya George ngisaya King George ngisaya King Edward uyawuthola imehloko ukuthi ezinye izinto zibulawa yithini ezinye izinto zethu singanakile yabo ngokuyithatha nje kancane uthola ukuthi hayi uShaka but uma kufika uElizabeth kuthiwe uQueen Elizabeth kuvala umgwaqo kube nje yana but uma kukhona inkosi yami leyana engiyithanda kakhulu ngicela ungitshela ubani nimbiza ngubani ubuyele ekhaya uyinza no not uyinza man uyinza pastor time ago ubuyele ekhaya Dalinjebo ikumkani kusithi akusiyibuyele ekhaya ikumkani ubuyele ekhaya Dalinjebo I love that guy I love that man Nkosi in fact kumina iyona nkosi yonke la sentence igama lomuntu ubuyele ekhaya Dalinjebo no kuncane lokho mina I know a person ubaba uprofessor Oisha Mnqumalo omunye wababhali omeluleki wesilo lesesikhona njengamanje ingane yakhe yokuqala igama layo angasho kwaku ungobisa phela uphi yena uJehova sibonke igama lomuntu sentence phelele le uphi yena uJehova sibonke but ke guys asibiyele kule esikuyona no asike yebo njengoba but asibiyele ngalendlela because angifuni ukuthi sibe neinformation wrong asibiyele ngokubaluleka nawo ukuthi kubaluleke kangakanani ekutheni insuku enjengalezi sikwazi ukuthi sigubhe angifuni singene kumkhosi welembe sengibonile ukuthi asazi ngawo no into ithi okay jokes aside oh you were joking yeah being a co-founder but it's very important ngoba these are the things ezisikhumbuzayo as abantu ukuthi where do we come from and where is our history where it went wrong the history yethu uyayibona leyo nto singabantu so it's a reminder to us ukuthi these people abanjengo King Shaka uyabona leyo nto they fought hard for a black nation against the white colonizers uyayibona leyo nto and they died fighting uyabo which angizoyibeka nje bluntly le uyabona leyo nto which khona abantu abatho Shaka bafa belwela inkululeko yomuntu omnyama back then bese kuba khona a black man who just gives that freedom eyalwela easily uyabona leyo nto ayinikezele to the oppressors
uyayibona leyo nto just because yena nefamily yakhe fanele again uyabo so lento celebrating these days uyabona leyo nto celebrating umkhosi welembe it brings a reminder ukuthi what we have lost as abantu abamnyama. I don't know if siyatholana lapho. No ngiyakuzwa mina although kukhona la engishayiseke khona kancane but kulungile sishiye kanjalo lengishayiseke khona singabuyeli kuyona but ngiyakuthola Lumka as a black person njengamanje ikuphi wena oziqhayisa ngakho as umuntu omnyama ophila kulesikhathi samanje ongafisa futhi ukuthi uthuma udlula emhlabeni ukushiyele izizukulwane ezikulandelayo nya kwathula Thobile sikuwena mina ngingakusho nangendlela engibona ngayo okay inkosi yethu uShaka wasilwela kakhulu ukuthi saze ngamasiko ethu nokuthi alwele okungokwethu because uyena umuntu wakwazi ukuthi alwele izwe lethu seazi ukuthi okay lo mhlaba because into mina ngithe mengikhula mhlawumbe mengifunda so into kwakunomhlaba kaZulu owawumkhulu so ngokuthi abantu bakaZulu ababengafundile babengenalo ulwazi so okay babenawo umhlaba kodwa phasi babengazi ukuthi bazokwenzani ngawo so kwafika abantu abamhlophe bona babona guys need shut up the information Ash. where do you get this information ngoba information endinayo eveza nendiva endiyaziyo ihlukile ilento ndikhatho ithini le yakho sifuna ukuzwa le yakho bengalwi nabalungu bodwa ubelwana nezinye inhlanga ezimnyama ngokuva kwami ngendlela abantu baqhubela bechitheka begcwala umhlaba wonke njengoba khona nama black American all those things abanye uShaka nje behlasela nje ngempela guys kunganjani ihlambe sinika isikhathi ke sibe ne book club where we read books because njengamanje it's like we are using information engabambeki ngilong ngoba umzekelo there's this story about Ilembe ne awuthi yajonga kulo abantu abamnyama bodwa ayikho into ekuthiwa mhlawumbe representa abantu abamhlophe but we need to go back Lumka sibheke phela ukuthi khumbula ukuthi ngaleso sikhathi kwakulwa izizwe vele abantu bemhlophe babengekho abantu bemhlophe bafika late so zayihlukene kwakuyinto yaziwa ukuthi izizwe ziyalo njengoba sekubekwa uShaka njengamanje zifu kwayomuntu omumbi kwakuyinto ekhona ukuthi izizwe zilo but uShaka wayine idea ehlukile ekulweni ekutheni kunokulokusilwa ilesizwe nalesizwe ziyalo into engizobe sengiyenza uqeda yonke lempi ngose ngiyithathe zonke lezizwe ngihlanganise zibe isizwe sodwa that is the legacy kaShaka bengisaya lapho ke wafaka amalungu phela manje lalela ukufaka kwami abelungu bengisaqala la ukuyidigesteni ukuthi how we lost ourselves as abantu abamnyama uyibona leyo nto but yes in that strategy kaShaka it was cruel but yet iyayine sustenance yomuntu omnyama ngoba uShaka as much as he had the idea uyabona leyo nto of uniting the different black population yayikhona eSouth Africa but baningi abalahlekelwe ngaleso sikhathi uyayibona leyo nto yes in war there are casualties yebo uyayibona leyo nto yes in war you lose a lot but at the end of the day if we as abantu abamnyama or ngizothi nje as okay as a black nation saqhubeka from that in uniting us not seeing me ukuthi ngivenda not seeing me as ngumXhosa not seeing me as ngumZulu but saba nalento yokuthi we are united as one nation that's why they were called babizwa ngamaZulu ekubeni kwakukhona abakamthetho abakandebele obani but they all had a common name ukuthi bayini bamaZulu uyabo ngiyakuzwa mnanceko and uma usubhekisisa lento yenzeka everywhere
even naseyinkolweni that is how inkolo yona ndlela ezikhula ngayo inkolo because uthola ukuthi ama colonizers if becolonizile if befikile bakubamba ugcina wena ukhonza uNkulunkulu wabo that is how njengamanje even in Africa we have Christians, we have Islams, we have zonke le inkolo ezikhona it's because kusuke kukhona abafikile kuya ngokuthi ucolonizwe ubani ngaleso sikhathi because uyabona nje kuba sasicolonizwe ama Islams la South Africa maybe all of us la endlini njengamanje ngabe sikhonza sikhonza Allah you know so but because sasicolonizwe iBritain bekholelwa Christianity then we ended up some Christians so ezinye izinto asiyichoose so ngibuyela kuyona ke lento ukuthi nakhona lapha ngesikhathi sashaka abantu babengena ngaphansi kombuso wakaZulu because inkosi uShaka wayikholelwa kakhulu ekutheni abantu abahlangane babe munye which is good on another hand which is better on another hand because mina ngiyayithanda mina indaba ye-diversity kuhle ukuthi sihluke bafethu awucabange sonke sesinto eyodwa sisithanda into eyodwa yabo kanti kumnandi sithi sihleli lana sithi siyakhuluma aqhamuka ulumka thethe nangu sebitsa uyabuwa nangu wena uyaprada ngithi no akiphela ize colored then Exeme bro don't dalamit me okay guys asiphuthe asilalise le for now ngezwe athethile ngiyabona ama 2000 njengamanje ama 2000 awana culture vele so ama 2000 ayihambela nomoya nje ngoba mhlawumbe sikhuluma ngamapiano ngabe usekhulumile usebenza but ke hopefully next time sizozikhuluma lezi zinto and I do believe ekutheni izosisiza lento yokuba nebook club sikwazi ukuthi ke sifunde incwadi sibe informative thobile. Let me ask ngifuna ukubuza le question if any one of you has an idea okay uthule wena ngiyabadlululwa ngifuna ukubuza ukuthi as much as uShaka was colonizing yabo Yes. wahamba waze wafika phi ecolonizer ikuphi la agcina khona before baphendule Nceko ngicela ukubuza wena mina ukuthi are we using the right term if sithi why colonize ukuthi phela can't we find another word ezoba suitable for Ngeke mkhulu. yabona angiliphiki but okay ngizothini wafika phi in uniting abantu abamnyama ngesikhathi edlizizwe ngalesikhathi edlizizwe yeah sibeka nje ngesikhathi edlizizwe nje all right yeah anyone has an idea No comment. Namta siyaqonda banisuka ngale nasesikolweni angiqalanga nje ufunda into yakwaZulu kwale Mina ngenza ngihistory esikoleni. ufunda ngayo kwa history so ayoko ngitshela zapha inkosi oyenza so yabona excuse akhange kaloku yabona excuse no nakhe umehluko wakhe khange ekuthiso kaShaka kwangafanele ekuthiso kaShaka phela wayezwa ekuthiso komunye umuntu nanso-ke so uShaka udume nje ngesikhali uhinza udume ngani wobulungisa oyeso mandla abuke namsengithi ngisasho ukuthi ikukani uyinzi phendulana umbuzo ibuze Nceko hayi sihlalo ngathi wena ngathi awuphendule umbuzo History angazi. mina umbuzo wakho mfethu angifuna uqamba ngimpendulo yawo anginawo okuyiyona ngqo but ngizosebenzisa le knowledge engicabanga ukuthi iyona ngoba uma ubheka kwakune uma ubheka eZimbabwe kunendawo kuthiwa kwaBulawayo la ekunesigodlo khona sesilo okukhombisa ukuthi iAfrica ngaleso sikhathi yayingakabi nama borders kakhulu iyayinaba so lokho sibheka uma siphuma sishona le enhle then uma sibuya siza la ngasezantsi ukugcina kwami ukuzwa ngaye ngigcina ukuzwa ngaye ngesikhathi edlula kancane emanzi Mtoti la afike khona waphuza amanzi wawezwe sithwa sebiza indawo ngokuthi imanzi Mtoti ezibizwa ngokuthi imanzi Mtoti namhlanje then ngimgcina edlula kancane ngoba leyo mhlaba lo kusewumhlaba welembe kahle then uma sinyuka siya ngenhla I think
kunombangwana okhona njengamanje because iqwaqwa indawo lezo kwazi ukuthi indawo nazo efanele singene ngaphansi kwezululand and okuhlekisayo ke njengamanje izwe elincane elimele iLesotho ifuna ukubuya nayo njengamanje ingene ngaphansi kweKZN lapho the same thing yenzekile ngapha ngase South ngesikhathi umzimkhulu buse Eastern Cape walwa umzimkhulu even nematatiyele njengamanje engaphansi kweKZN yabase Eastern Cape Yabase and Eastern now Cape. they want to come back they want to come back to KZN. KZN Yes. yeah so nje umhlaba welembe mkhulu mfethu ukuthi nami the last I heard uShaka angithi kabulawayo la phelela khona la bambulalela khona killed by his own brothers. angikho ke show ukuthi wafela ngicela singibuze next week le Ngoba because ngizama ukucabanga ukuthi uma afela futhi akafanga wakhothama uma akhothamela kwabulawayo then idlinza lakhe lisestenga ngizama ukubuka le distance but ikhona incwadi ethi ibuzani kumkabayi I think inazo impendulo ngoba phela you can see how far reaching idea kaShaka of shuthi kahle uShaka wayethi nje lo mhlaba weAfrica must unite as one nation called the Zulus. Uyabona, so you get the gist of his idea ukuthi how far reaching was it. and he's not the only one Yabo. go to Germany uHitler tried the same thing uHitler wazama ukuthi zonke izizwe fanele zibe ngaphansi kweGermany zibe amaJalimani and kuba waphumelela nje ngabe samaJalimani nje manje Ngabe nathi sazi main camp. okay guys asidlule kule ndaba ngenxa yesikhathi sethu sibheke ezinye ezenzekile esontweni ngiyazi ke khona abazoyithandela abazoyithokozela there is a woman ovele kwi social media wathi i-rapture ifikile Ngakho ke. baqhamuka nabanye noma sebephika njengamanje oEnigma bakufakazela nabo lokho ukuthi cha siyahlwithwa so nje I was worried because I'm ngithi namhlanje ukuthi ngifika la kansengisele ngedwa ngisekhononke nakho ngiselana guys uma kwenzeka into enjengalezi ngiyazi izonithinta kakhulu ngoba nina nikule nkolo le yeChristianity and iChristianity lento ibekeka nje ngokusobala ukuthi izwi limiphi nayo but ngeke ngibona abantu abaningi abama Christians uthola ukuthi sebegudlukile kusho izwi sebelandela lokho kusho abantu njengamanje so kuthini okwenu ukuphawula because mina okwami kusimple nje bonke labantu abaprofit bamanga fanele kube nendlela yokubaboshwa bashushiswe kuphela nje ngimlapho mina sebethi uthini wena Nami ngime nawe nje kumele baboshwe labantu. Ngilapho nje nami ngithi kumele baboshwe ngoba nje abantu bamoshakela izinto eziningi nje lezi zinto ande zishiwo la. Ngiculaza abantu abaningi. Seyisuka nje yaqala nje yagqilaza makhelwa nathosethosile nje. Akuchazela ndengi. Kumele baboshwe nje serious. Abanye kuyimanje abantu anezikwelete ezihleli nje. Serious nje. Thobile usale kanjani ibandla lihlwithwa Hayi bona nami bengibaleka. Uyabi. Hayi bongaswande ngeza ehamba sine etshongweni nami ngibona ukuthi ngizoze ngife Hayi ngingedwa. ubale kukufa. Hayi bo phela kwathiwa ngisikhona nomunye ozongongoza yabo sashona afika nendlela lonke nengane. Thobile bengazi uphuphe kanje Wala. ebengithemba manje wahamba impela kodwa Hayi bo ngapakisha thibuye nje ingane athi uthome kuzoba mnyama manje kuzoba mnyama siyazi kuzoba mnyama manje sapakisha sabaleka sahamba nasohla nabanye abantu ngoba babuserious abanye bathi beze radioweni yabo nje nami ngangisaba Ngeke kumele isuke le station manje le radio nje senzo. yawe umkhuba ungayilalela ifly radio nami ngilalela yonke imhlola Yabona nje. Nceko Yeah, hey, lena inzima. Yabo. Le ikhuluma ngerapture. Ngoba it deals more ngezwi
thina leli esililandelayo futhi esililalele ukuthi okungashiwo izwi uyabona lonto akuyona into esingayi-accepta leyo uyabo yebo i-rapture iyokwenzeka uyabo ngesikhathi ekufanele yenzeke ngaso mhla kubuya ilibo lethu lokukholwa elinguKristu uyayibona lonto hayi le khulunywa enigma hayi bandla ngiyazi leyo and iBhayibheli libacaca mfethu ukuthi akekho lazi usuku nehora even nendodana ayilazi uyise kuphela lazi yabona uma ufunda the four gospels wonke ashinto eyodwa athi uma nizwa kuthiwa nangu uJesu ngala eNanda nangu uJesu ngala eNewcastle ningayi lapho my hole nganisa ngenanda bese cha ingoba phela bengilinganisa nje funa indawo zokulinganisa bese kwayena I don't think you'll bother enando yayibona lona so thina sazi into eyodwa ukuthi indlela anyuka ngayo iyona ndlela ayobuya ngayo yayibona lona so uma sesitshelwa abantu uyayibona lonto ingakho neBhayibheli futhi lento uJesu uyishicaca athi uqala ekusiwa umuntu othemba lakhe likubantu uyayibona lonto so waqala walobulalela izinto ezishiwa abantu engashiwo yizwi usuphambene yakobe niyabona thina indaba abangabalaleli abantu I don't even listen to umfundisi I don't even go to church ngoba kusokushumayela umuntu kodwa wena kuphatha kanjani le ndaba yephi yana le rapture cha mina ayingithusi wangabaleka hayi ngizobalekelana Lumka i-rapture sis mina engakutsho nje kuqala nje ukuthi mabangabotshwa ngoba ekuqaleni sithethile ngento nencwadi abantu bayathanda ukuva babe sebefuna ukukholwa ngoba into beva yona imnandi kubo okanye ibhlungu kubo abafuni ukufunda so ayikho into engathiwani yonke into emhlabeni ihamba ngewisdom when it comes to a Bible it is far different than a novel even a magazine information yakhona ikebe ngendlela esisimanga so abantu abaninzi le abangafuni ukuzinika ixesha abayifunde ukuze baqondisise ukuthi ithini bafuna ukuphikisa bengayanga kwenye indawo ukuba ithini xa isiseka because ithethe iziseke ayithethi futhi iziphikisa so nje wisdom efunekayo eyezwi futhi nakuNkulunkulu simthandaza sinike wisdom phela nje into efuneka emhlabeni bayeka abantu kulindela ukuthi bazotshela umfundisi bazofundela umfundisi makwembuleke emntwini emnikazeni uthana uThixo usenze ngomfanekiso wakhe wasiphefumulela ngomphefumulo wakhe that means nathi sine access to know better without sharing to anyone futhi umoya wakhe uyayifakazela into eshiwo izwi lakhe uyayibona lonto ababhaxa hayo ka enigma enigma mina ngihlekisa kabi mase bembuze sethi akayishongo yena guys let's go deeper kancane kule ndaba go deeper baba let's go deeper kancane umbona ngani umuntu othunywa uNkulunkulu nongathunywanga uNkulunkulu I understand ukuthi there is a verse ekuhlolani omoya but these days everyone uthunyiwe Nkosi yami these days one platform nje yabona nje once alisha 1000 ngivula ibandla sisana ama subscribers 1000 sekubona ukuthi ngine following ngivula so it's like iyona ndlela elula njengamanje yokuzitholela ucash umsebenza yikho siyilambele Nkosi yami so umuntu nje manje usebenzise abe nemali yokumisa itende laphana usengumfundisi ndoda nini yabo ubizwe manini wena besihleli nawe izolo so simbona nini umuntu ngale kokujudge abafethu yazi ikhonto eshow iBhayibheli ethi baningi ababiziwe kodwa bayingcusana abakhethiwe yabo so as much as sibizelwe embusweni sonke uyabona lonto kodwa umuntu uyam-identifya ngento ayikhipha emlomeni ukuthi lo ungokaNkulunkulu lo ungowezwe yebo uyasho uJesu ukuthi baningi abayoza egameni lami uyayibona lonto alright
njengoba beza bonke egameni lika Jesu khona abazela ukuthi bayicebise bona ngegama lika Jesu ngobani abashumayela uJesu ophilisayo noma uhlukanisa umuntu nesono kodwa bashumayela uJesu oyisisu sabo bashumela iprosperity uyayizwa leyo nto so lento abafundisi ngike ngisho le futhi ngizoyisho namhlanje ukuthi abafundisi ubahlukanisa kabili yes bayinkulungwane ngeinkulungwane kodwa uma usubahlukanisa there are only two pastors yabo upastor kaNkulunkulu upastor kaSathane yabo lo kaSathane uzomuzwe imali lapha epulpit alibiza igama lika Jesu kodwa into ayibiza kakhulu emlomeni imali uyayibona leyo nto unitshela nje ukuthi hayi nina enifuna imizi emkhulu ngibona umuzi wakho omkhulu ngibona imoto yakhe yamamiliyoni uzani ngizothatha into zenu uzani ngizothatha into zenu futhi azayigagule ngeprize aba 10,000 abasukume 95 uyayizwa leyo basukume bathandazela bese kuthiwa laba abamashumi ke nkosami imali lapho uzonithandazela nina thothi ishumi lami lokugcina bengizonikela ngalo uyayizwa leyo kanti inceke kaNkulunkulu ihamba ngezicathulo ezitshekile njalo uyayizwa leyo okay ingena lutho ilala ingadlili kodwa ngeke uyizwe ikhuluma ngemali izokhuluma ngoJesu ohlukanisa umuntu nesono Thobile staff esungqono staff esithiwa yini usihlukanisa kanjani ubona ngani upine no poison ya ubona kanje iswazi le noma idepe ntontoni mina angifuqa mama ngamina futhi sithena angikwazi ukubahlonipha because bonke labantu laba ukuthi umuntu umthembile kanti umuntu unamanga so abantu manje into evangeli sebethatha izibhizinisi manje abanye so bonke abantu wekho umuntu ongafuni kuba umfundisi manje wekho umuntu ongafuni kuba ibandla so abantu sebethatha njengebhizinisi manje nje so mina nje mfuqa mama ngikwazi ubahlonisa because bonke ngisho uthembekile ukuze ufike umuntu uthi hayi umfundisi lo right ubone nawe uthi uthembekile mesuzwa kanti isigebengu sekubambela emva kwethe yabo kuziningi nje abantu indlela izwi laNkulunkulu abanye sebeliphendule nje la benzela khona ukukhohlakala cause uthola uthi awumfundisi udlengule abantu akabacula ikhwayo yonke le nto so nje manje ivangeli abantu abalihambisayo abanye abasekho sebelihambisa ngokweqiniso cause bonke abantu sebenza ukuthi nje kibe nebandla nje nami ngumfundisi abantu ngithola umnikelo so nje mina ngikwazi ubahlonisa because abantu asisathembi so yasho ukuthi ngiyaya enkonzweni kodwa ke ngcono abanye sebesekhetha ukuthi umuntu ungcona akhonze endlini because sometimes uthi uyafika esontweni abantu bagxeke umfundisi ngale ndlela because phela mawuze enkonzweni usukeze ngoba vele kukhona onenkinga nakho vele akuthandile kodwa indlela umfundisi indlela esesho ngayo senje yasexeka yonke into mothi uyathola namothi uyihambela umfundisi uyaphuza umfundisi ubethini Sunday so mina nje ngokwami angikwazi ukuhlukanisa sisibona lokho sekwenzeka sebenza lapha ebandleni lasekhaya lo khonza khona nifunda liphi iBhayibheli angikhozi mina cha ngisho laphana but seriously nifunda le iBhayibheli leli noma okay la ngikhonza khona mina asifunda iBhayibheli alikho iBhayibheli yes kwenziwa kanjani mhlawumbe usilandisa ncanthi ihamba kanjani inkonzo yakhona no niyafundiswa nje ukuthi nifundisa izinto ezenzakalayo nifundisa ngezinto ezenzakalayo nibe nitshela ngaze health yeah yes so nenze nje ngazobuza kanjani lo mbuzo niyathandaza kodwa ukuthandaza yes siyathandaza nibiza lephi igama uma nithandaza nibiza igama ngingalisho but ngifuna ukuthola ukuthi nibiza elaNkulunkulu nibiza igama la Jesu noma nibiza igama lomuntu mina ngizokhulumela mina because ngingeza ukuthi ubanye abantu bathini mina I pray ngendlela engakhula ngithandaza ngayo noma ngiyile esontweni but ngithandaza ngendlela ngakhula ngithandaza ngayo le kubiza igama la Jesu uNkulunkulu no yeah sibiza lona sasithandaza uMaria nganginabangani sakhula sasenze bangifundisa ukuthandaza iRosary noma ukuthandaza ngiyenza iRosary noma ngayiphethe yes but yasibile le esontweni ke nje manje esontweni alibizwe indaba legama le no uJesu akabiza esontweni kubizwe la elamnumzane lo okay no kuyasiza guys ukuthi
sifunde siyilalele lezi zinto because one of the things engiyifundile nizongixolela lento engizoyisho ayikho inkolo ekugxeka njengenkolo yamaKristu. I'm not angifuni si debate but inkolo yamaKristu ayigxeki igililumba. They don't listen to other people. It's like ukuthi wazi ukuthi wena kuphela right, you know, and akukho wrong lokho. No. Ngicela ukuthi nje ingazi iqhubeke. Uyayibona leyo nto. Ila efika ikudetermine khona. Ukuthi ukhuleka kangakanani enkosini. Uyayibona leyo nto. Ngoba uma ukhulile uyafunda ukungashaya into zabantu. Thank you. Uyabona leyo nto. Kodwa ufunda ukuveza uJesu ukuthi wena ukusize phi noma ukusiza phi. Uyayibona leyo nto. Ukuthi uJesu wena ukwenzeleni. Hayi ukuthi bese utshela umuntu ukuthi yena lento ayibona ukuthi iyamsiza. Uyayibona leyo nto. Bese ufuna wena ukuyishaya ufuna ukumenzisa le efunwa wena. But asikhuluma iqiniso ke Ncebo. Kusho ukuthi ngendlela osho ngayo uthi most yabantu abasebenzisa ipulpit njengamanje abakhulile ngokwanele. Asilimelele lo qiniso. Because in most churches uma ufika khona yazi uyaphuma kwamanye amasonto ungazwanga ngilutho ngoJesu. Kubhizi kushawa amadlozi. Kubhizi kushawa ezinye izinkolo. Uqale lo muntu uzofika nini ezwini? Lele ngilizele la efanele lengiphilisa. Inye into mina enike ndayiqaphela ne ukuthi kukhona abantu abangengoma Christians but they want to bafuna ukuthini ukuzipintsha abangene kanti kumele babe free enkwelweni yabo ne because masoyilandela incwadi ibonisa ba iChristianity yafika abantu bekhonza izithixo zabo bekholwa kuma cultures andanoba ngizothi culture noba into noba imikhuba ethile so kwaba khona bayeka lo mikhuba bayobaptizwa baba ngamaKristu ngokuphelele bathemba uThixo yedwa bayeka yonke lanto ngendlela oba even abantu bebe nezikhwama into ezithile bebeyozichisa noba beziworth imali engakanani ne so na umuntu umbuzo are you a Christian athi yes umkhonza phi eZion lehlabayo ukhonza izithixo zakho be proud ukuthi wenzani don't say you are a Christian kodwa ukhonza ngapha ithi abantu bebekhonza eva ke ama idols abo indlela leyo bekhonza ngayo bengekamazi uJesu bayeka bashiya ngendlela abanye bachisa nezo zinto zabo ebeziworth imali ezinga bazishiya bakhonza yena yedwa that is a Christianity straight Christianity ayina mix so umuntu mina ndithi Muslim uproud ama Muslim are very proud and isonto lakho I think alingaba be Christianity and that's why they do not call uJesu I think and so nanibona be right gxila kulento kuye ube comfortable kuyo so umKristu abe proud ngokuthi ndingumKristu I don't do izinto ezithile but ungamgxeki lo thani ngomKristu right but mina into enmelana nayo ukuthi zazi buphi suthi ngokuzazi bongapho ukuthi uChristian because iChristianity igqibela ingcola kungenxa yabantu abathanda ukumix but umuntu mesezothi kwena ke it's my right lokukhonza ngendlela engifuna ukukhonza ngayo because whoever abantu abasho njalo othi mina Nkosi yami right to religion all right une right to religion yayizwa leyanto une right to religion but kukhona ke into enje as much as uzihlukanisela uyayibona leyanto ukuthi uyabona it's not ukuthi sithi yabona kufana nenyanga angisho njalo yabo inyanga cannot ukuthi ithi igcile into enzayo bese ifuna ukuthi ishumayeze abantu ngeBhayibheli kushayisana phi yazi ake sikhulume ngokushayisana yazi kushayisana phi kushayisana ukuthi gxila entweni ekuyiyona okholelwa kuyona ubunyanga buye religion entwethu no angithi inyanga nje igxile kakhulu emadlozeni no that's a lie igxile ku that's a lie mhlambe fanele sibuyele emumva ke njengamanje ekuthi iyini inyanga is a herbalist
All right. simple inyanga is anyone okwazi ukuhlanganisa amakhambi inyanga ngeEnglish udoctor All right. Asike Kodwa njengamanje. asike sibeke eceleni ke yenyanga. Ngifuna mina le yokuthi so asivume ukuthi uphambukile ngenyanga right ke. Angithi asivume ukuthi uphambukile ngenyanga Ngilungile ngiphambukile. Okay, sure. Yabo. All right. Asithi ke isangoma. Angithi isangoma isona esikwazi ukuyobhula sithi siyabhula. Yeah, kuyabhula. Siyahlaba, sishonqisa yonke into. Yeah. Kodwa yethi bese ezinye zifuna ukuthi ngeBhayibheli. Zikhuluma izwi likaNkuluNkulu. Lunga ilaphi difference between isangoma nomprofeti ne-medium ake sithathe lezi zintathu for now ngenxa yesikhathi ilaphi difference Senza uNkulunkulu angithini. yeah Onhushisa ngoma sebenziswa ngabantu bathi balele. It depends ukuthi usetshenziswa umuphi umoya. Between Umoya the two. ehlukene. Yabona Okay. leyo nto. Ngoba uyabona uma ufunda incwadi yezenzo uPaul ehamba no Sila endaweni I think it's eRome. Kukhona intombazane ehamba iba prophet ithi laba bayingceke zikaNkuluNkulu ophilayo. Uyabona leyo nto bazweni. Yayikhuluma into ekuyiyona. Uyayibona leyo nto. Kodwa sizwe iBhayibheli lithi wabe secasuka umoya okuPaul. Uyayizwa leyo nto. uPaul uma yeyirebuke lentombazane sizwa lithi iBhayibheli ingoba yayikhuluma ngomoya wobungoma. okay Yabona manje it's the source, the information was right kodwa the Kodwa source source, eyayivela ngayo was not right. Thobile ugcine nini kuya kamama lapha uyocapha Kathi ngagcina nje yenziwe ekhaya futhi ukuhamba isikhathi yayekwa leyo nto kwenziwe ekhaya. yolana Ngezimo ezithile abomenikhula emndenini kukhona isangoma kukhona umthandazi yabo nje ekhaya ngathini kukhona isangoma umthakathi so bebodwa igcekeni so abathini khona isangoma khona umthakathi khona isangoma khona umthandazi khona yabo yonke into so bayabanga uthe umthakathi eqaleni so ngokuhamba kwesikhathi kwadecide ukuthi okay because sonke la kahle kahle kwayo wonke umuntu ufuna ukuthi naye unokwakhe so kwadecide ukuthi kubona izinto ukuthi ayihambi kahle noma igcine solo umunye uthi wena ushintsha izinto bona izinto zithinga lungiso wacela ukuthi akasekho umuntu oyemsamo into ekuthiwa nje umsamo awusekho so nje into kanjalo ziyathiwa kuze othi egcine sigagcina sisolana sisodwa because umuntu nomuntu ukhonzo kwakhe akaso omunye namhlanje ethi uyashunqisa ngala ufike nezangoma zakho unamathosa ngala izayoni so nje kwagcina ngesimo salento egcina ukuthi okay manje asiyeke leyo nto umuntu nje akholelwa kakhulu ayibona kuphela sisayimsamo lapha nasebizo enkonzweni niyazenza into zesinto Yes. Into izinto uyazenza umuntu umukholela kuzona. Akushiyo ukuthi ungazenzi. okay Because awukwazi ukuthi ungayeka ukuba ne connection nabantu obaziyo. Of which laphana sitshela ukuthi awukwazi ukuthi ungayeka abantu obaziyo but kukhona abantu abakholwa abantu abangazi bababone. Umuntu meze kutshela ukuthi yeke ukushumisa mhlambe impepho uthi you are doing some connections nomuntu othile of which lo muntu mhlambe uyamazi azokutshela ukuthi iyekela lokho khola okuthile uzokutshela mhlambe ngomuntu yena angakazi ambone yes azokukhuza ngomuntu omaziyo but yena ekutshele ngomuntu ongamazi yazi I try by all means uthi yonke indawo engifika kuyona ngifike ngibona ubuhle there's one thing engithanda ngebandleni lami hey ne choice le baba when it comes to women hey bitch Kanti bangaki wathi ngathi uzawutha akekho one. ngicela be8 bangaki manje almost yeah about 8 I understand yonke into manje ngiyayi-understand. no Samson waba nabafazi abawu7 banibani Yes. Okay, aske sibuyele la. ngifuna sivale ncike Aske sibuyele la. Before sigoqa, aske understand the term Christianity. Uyayibona leyo nto. Kahle Christianity is not a church. Uyayibona leyo nto. It was a group of people
but Ncegu uSebitsa has nothing to do with the Christianity. She has nothing to do with it. Yeah. Uyayibona leyo nto. And she cannot call herself a Christian. Akangena. That's why. Uyayibona leyo. No. She can. No, she can't. She can. She can't. She just did. She can't. She just did. Angithi ngisesiya kulento yokuthi define the word Christianity. Okay. I guess you're correct. It was ibandla lase Antiochia. Uyayibona leyo nto. Hayi ukuthi futhi kwasha abantu abakholwayo ukuthi bangamaKristu. Kwakwabantu abangakholwa bebuka abantu abaphila the Christ life. Kwathiwa Christ like. Ukuthi laba bangamaKristu ngoba bahamba njengaye. Okay. Uyayibona leyo nto. So as much as behamba njengaye khona izinto ezazenziwa in those cities ababengazenzi bona which defined them. Uyayibona leyo nto. Okay, Nceko ke sesivala ke. Ngicela ukubuza umbuzo oyi-1 ongena explanation. In fact umbuzo othu umuntu ngamunye. Are you a Christian Lumka? Yes. Are you Christ like? Yes. Are you a Christian? Yes, Are you Christ like? I am Christ-like. Are you a Christian Chobin? Yeah. Wenkosi. Yeah, phakathi khona lo. Are you Christ like? Cha. Okay. Are you a Christian? No. You're not a Christian. Yes. But uthanda isiphambano. Kade ngisizwa ngayo phela usuthandaze iRosari. Yes. Thupulenga. But you're not a Christian. Yes. Hayi, Asivalini ke balekesi. Oh, usuzongikhulumela. cha uqinisile. No. Vele phela kwayilona iRosari. Ngithe no. Sesenza lento ebengikhala ngayo nje manje. Yokugxeka into zabantu. Asiyeke kanjalo le. Yabo. So but okubalekile guys ngakolwami uhlangothi. Wonke umuntu unobudlelwano noNkulunkulu. Indlela onobudlelwano ngayo noNkulunkulu ngeke ifane mhlambe nendlela enginobudlelwano ngayo mina noNkulunkulu. So siyadinga ukubekezelelana kulezi zinto, siyadinga ukubonisana because sonke siyaqhizuka. That is why ngobuza lo mbuzo ukuthi are you Christ like him? Because ezinye izinto uyazitshela wena uthi Christ like and no. Yabo. Uthola umstudy shanga kwayena lo Christ othufana naye. Yeah, so it's very important ukuthi sithi uma siyibiza ngento ukuthi siyistadishile saba yiyona ngempela kuzo zonke izinkolo not ku Christianity kuphela even nakwinkolo yesintu I do believe ekutheni laba abakholelwa kuyona kufanele bayipractice ngendlela yabo ungezuyenza wenze lokho okuthandwa inhliziyo yakho nokuhambelana nawe yenza konke okwenziwayo yabo. Yeah. Umbono wami guys sesivala. Kodwa ekugcineni khona into engifuna uyibeke encane. Kukhona lento ekuthiwa ngama-Sadducees, khona ama-Pharisees. Ama-Sadducees awakholwa at all into enoNkulunkulu nengelosi nemimoya. Ama-atheists. Baphila impilo yabo nje. Ama-Pharisees bayakholwa ukuthi khona ingelosi, khona uNkulunkulu, khona konke kodwa bafuna ukuphendukanye bakwenze abava bakuthoma bakwenze. Yeah. So iyo nje into engayitsho nje. Yeah, just adding on that. As yabona ke sivalile sophek. Ilokhu nje yathi. Kuze sosheshe sivale musana nalo ungene emadevini. Maphi mkhulu. Emadevini. Yabo, when you talk about Pharisees, uyabona lento ushinto eyodwa uJesu kuma Pharisees. Uthi nina into eniyikhulumayo aniyenzi. Uyayibona leyo nto ngoba niyakwazi ukuthi nilithwese abantu ijoka leli nina lingalithwali ingakho nibahle ngaphandle kodwa ngaphakathi nifana namathuna anokubola agcwele ukubola. Uyayibona leyo nto. Yazi sesibuyela kulento again siyayivala manje ngeke ngisavumela umuntu omunye akhulume ngayo. Last but not least. Uma sengiyivala nje sibuyela kulento engeke ngayisho ukuthi emqondweni wabantu abathi bama-Christians angithandi ke mina ukubiza abantu ngama-Christians uyazi Nceko angisho nje ukuthi uyi-Christian ngithi uthi uyi-Christian ngoba ngizwa ngawe yabo. So abantu abathi bama-Christians most yabo imqondo bafaka amahanisi kanje. Yes, exactly. Then which is good ngakolunye uhlangothi but ekufakeni kwaba mahanisi benza bangabe besabheka ukuthi kwenzakalani eceleni. Yabo. So I'm glad ukuthi manje sikhulume without judging ukuthi we vote Thobile. Thobile loves God. Uyayisholo.
but uyazi ukuthi she's not Christ like uyazamukela ukuthi khona la sashoda khona nangu usebenza akayingeni nje yena nkosami ikholela kuleya mjitha leyana Isithembu naye. yabo so but ke guys kubalekile ukuvula amehlo Yeah. ngenxa yesikhathi ke sikhulume kakhulu la so angifuni ize ibe inde kakhulu I think asikushiya konke lokho kunye manje and just move to esports khona ezinye indaba engisafisa sixoxa but let's move to esports then bese siyayivala sebethi kwenzakalani ke kuleli sonto ku sports bekube mnandi kakhulu ke this week angithi in the past weeks lapha besibuya kona MTN 8 yeah la khona iyenza khona into ebuka kahle iPirates ngayo iStellenbosch this week Orlando Pirates bibhekane nayo isiwelele FC la khona Orlando Pirates iswelele team yes ngisazi lutho ngebhola impela nophunya salese hayibo guys iswelewele kwangesiyona siwelele leso yes siwili sama siwelele kwangesiyona iBloemfontein Celtics iyona iphunya salese Simuyile Celtics khona amanye ama team ake abakhona but okwamanje asekho ngobani ngenxa yezimali kanje Yeah. adayiselwa abanye abantu so mayifika mhlawumbe afika ishintsha igama umuntu yes but ngisanda kuzwa ukuthi bafuna ukuvusa iBloemfontein Celtics sikhona lesiwelele lesi kodwa khona abafuna ukuvusa iBloemfontein Celtics sizokwenzakalani hayi kakafikeli nje ukuthi ibe ekugcineni but izikhona inkulumo ezinganjalo okay qhubeka sisi Yeah. ngoba unceko Dumi Arcadia Unyase. ne Hellenic la ke laphana Ngori Arcadia Fluoride ngitshela no Durban Bushbucks Ayazizazi zona. laphana iOrlando Pirates ihlomule ngegoli elilodwa lapha kusiwelele FC eqandeni kanti ke iKaizer Chiefs bibhekane nayo Marumo Gallants ekwabanzima nje kwakudonsiswana laphana ke Kaizer egcine ithola laphana i-free kick yathola i1 after ikhefu laphana ke yasekwazi ukuthi idlale iTro neMarumo Gallants ngicela ukufundisa something kwezinye izinto bovesusho nje ukuthi kube iKaizer kubo 1 obani kubo 1 ukuthi bekuyi free kick noma bekuyini okubalekile ukuthi igoli yabo nje lelo goal nje balithole nje nge-free kick ube nje ibingekho i-free kick ngabe nje ishayiwe asivalele ngoba sekathi ngikole sports sakho bese ke Ompetha Mamelodi Sundowns ishayo laphana iyona iGolden Arrows igoli lifakwe la uDion uyena ke olivalele ngaphakathi kanti ke iArrows coach bani ngagcina kumanqoba mnqitha ngimazi dala kangaka angimazi ukuthi awaphelela phela ngithi ngisho no I think ulento khona lo mfana lo sisonta naye lo mncanyana Zulukhumbula igama lakhe mama uVusmuzi bani ubeka Richards Bay yeah beka Richards Bay I think uyena ke Arrows njengamanje noma kumazulu hayi angikawe ukano yeah I think ukano ngoba bebe no Ronnie Moroka laphana uRonnie Moroka wala kande ngezinayo yes so I think bebe ndawonye laphana nokano uVusmuzi babambisene ngazi ke Nkosi yami ibhola yini ngazi lutho bashayiwe Ompetha ke Sundowns yeah shawe nge1 kanti ke ezobuhlungu lempela sonto iKaizer Chiefs ayinayo nje igame nePirates ingathi nje manje kubhlungu kubani hayi kubhlungu kakhulu ngoba nje iKaizer Chiefs kumele ithole ama game athi ukuthi xaxa ukuze ikwazi ukukhuphula ama point izeke ngathi ihle lapha ku number 3 ngaphezulu okuhlele isikhukhuni bese kulandela eMamelodi Sundowns mhlambe wena into engabe yayisho ukusho ukuthi kuyabhora kwezemidlalo iKaizer ingadlali cha phela iKaizer nje siyazi ukuthi isidlo sanombani ihlezi ishawa nje vele nje okay asiboke kakhulu ngesikhathi guys anything parting words Lumka sesivala Hayi akusho mina akukho engingakutsho kangoko. Cha kuba abantu xa sebemamele bachazeka abacomment bazise nabo indlela beve ngayo nabo indlela beva ngayo ngoba ngokomthetho nje kahle siyafunda in such a way that mina noba nithetha ngana nibe personal ndike ngithanda ba ndifunde kulomuntu ndive bakushota phi namafunde kum so singakonabela kakhulu ukuva nje ukuthi nawe ucingani ungumlandeli uyeva ke ngoku Chimbe chona Khumlani mina nje I would like to say
everybody have a great weekend. Subscribe, comment, like. Bese ke usinika nje your personal opinions. Yabona lonto ngoba nawe you are welcomed la kwi round table. Ngoba it's not a platform for the rich and famous, but it's a platform for the ordinary man. Ukuthi naye I voice out. And sikucacise kuna ukuthi ezesikhuluma lezi zinto sinot like mhlambe sinolwazi olungcono kunolabanye abantu. No. Imbono nje nathithu. Yes. And they are welcome ukuthi uma si wrong indawo nathize futhi basikhole into order ukuthi ake lapha niyaphambuka kanje. Yes. So ingakho nje nabo they have the platform for themselves ukuthi nabo express yourself. Yeah, Chobile. Mina nje ngithi sengibonga isikhathi nokuthi nje umuntu afunde okusha kade nje engayitshela ukuthi angakwenza, so sibonga isikhathi usithi nje abantu nje basitshela ukuthi bacabangane basesitrapi pejini lethu. Siyabonga. Sebitsa. Kumnandi kuba nabo nje mibe silalela be like be subscribe ba share baphinde be comment. Okay. Ngoba nje kuningi okuzayo. Yeah. No, asibonge kakhulu ke guys, sithembe ukuthi nizokwenza lokho because ukukhula kwethu kulele ezandleni zenu ngihlala ngisho kulele ekutheni nje uyapressa lapha no subscribe, you like, you share nabanye abantu you comment entweni esisuke sikhuluma ngazo. Njengoba ngishilo ekuqaleni uma ufuna ukuxhumana nathi kulula, it's 061 401 7076 061 401 7076 okanye ke uthumele email ku media@gmail.com media@gmail.com. Until next week, Nkosabusisi. Sinithanda nyanyani. Bye guys. Come to the dinner table.